aze ngamkhumbula udali wami. Yazini awuthi ngimfonele udali wami. Hello baby. Kale sekuphele iminyaka hlala ngibala nezinyanga angithi phela mina wena ndiyakhumbula. Sana sami yazi nami angikhumbula. I miss you yazi. Kube kuyangami ngabe uhlezi ukhona. Kube kuyangami ngabe uhlezi ulapha. Yazi baby, I wish ngingasondela kuwena right now. Sondela sandwa sam. Sondela sandwa sam. Inkinga nje baby uyazi nje ukuthi wena awukhekhaya sululyabantu bambo lwami. khuleka baby uyazi nje nawe ukuthi Noma ngahamba uyela kuwe. Sana sami yazi I'm asking myself, can baby know why ungithande kangaka sana sami, why? Ngoba wena uthandiwe lapha futhi kimi ukhethiwe lapha. Thatha nalo uthando lwami lonke. Kodwa nathi sana sami ngathi usungithanda kakhulu phela manje ngathi sekuyicala indlela ongithanda ngayo. Thandwa sami ndiyaxolisa makuthi mina ngenza iphutha ngokukuthanda ngalo lonke uthando lwami. Sana sami ngicela ungenzele into eyodwa, noma ngabe usebumnyameni noma ngabe usosizini, ngicela uhlale ubambelelile ethembeni.